izandla uNkulunkulu wakhe isandla simshaya kakhulu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Singakahlali phansi bathandekayo. Ngicela siphamise izandla thina sonke. Simukele isibusiso somnikelo. uNkulunkulu ongcwele nothembekile. Heavenly Father, siza phambi kwakho namhlanje. Sithathe lokho sibusise ngakho nosinikeze khona esandleni. Sathatha ingxenye yokuthile kwakho sakulethe altar lakho njengomnikelo. Manje ke uNkulunkulu sekusesandleni sakho nase altar. Siyakhumbula baba ukuthi ongcwele akekho umuntu owakwama phambi kwealtar lakhe ephethe something. Wabuyele emuva ungamkhumbulanga. Ngikhuluma isibusiso esikhulu Nkosi esiguqula impilo zabantwana bakho. Babusise uNkulunkulu wami ngokwenza inkonzo. Bless them mightily. Baba wethu ongcwele uyasazi idingo zabo. Uyayazi nemkhuleko yabo. Manje ke lemnikelo uNkulunkulu wethu ongcwele awubele iphunge limnandi kuwe. Uzubabheke ngeso likaNkulunkulu. Bless them Lord mightily. Babusise Nkosi uba sizwile uthe sakhe isibusiso siyamcebisa umuntu. Futhi uma usumcebisile awunezela usizi. Take your glory Lord and honor in Jesus mighty name. Amen. Akusiphamise izandla sonke sithi ngomusa ngiphila impilo engcwele. Lokho uKristu ayikho ngiyikho. Konke uKristu anakho nginakho. Say it again. Lokho uKristu ayikho ngiyikho. Say it again. Lokho uKristu anakho nginakho. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Cela simshayele izandla enkulu Jesu bathandekayo. Come on, let's give Jesus praise, glory and honor. Come on, asinikeze uJesu udumo. He's an awesome God. uNkulunkulu omangalisayo ophilayo akekho ofana naye. Thank you Jesus. Hallelujah. Singathatha indawo zethu bathandekayo. Ungumhlobo wami uJesu. Uphi ongangayela. Abaningi bayamshiya. Once more ungumhlobo wami uJesu. Ungumhlobo wami uJesu. Uphi ongangayela. Uphi ongangayela. Yes. Abaningi bayamshiya. Come on. I-answer iphambi kwami angisoze ngahlukana. Angisoze yes, Lord, is it in my heart? Jalo sothandana, jalo sothandana. It is my pledge, Lord. Yeah, bogutang memezele declare angisoze. Angisoze ngahlukana.
thandana nawe sothandana ila mashata ba khona lana khona na khona le jalo sothandana naye jalo sothandana khona lana khona lena kutepa. Once more for the last time. Jalo sothandana nawe jalo sothandana khona lana khona le yabonga Nkosi yebo njalo sothandana nawe khona lana khona le siyabonga lokhu kumthandazo wami njalo sothandana nawe njalo so yasha kunyukela kwehlela kunzima kulula khona khona la emhlabeni yebo njalo njalo khona lana khona le yebo njalo sothandana nawe sothandana no Jesu sothandana no Jesu. We love you Jesus, we love you Jesus. Shikoto riposha shataba yebo jalo sothandana jalo sothandana power of God oh jalo sothandana you are holy Lord God. Some shine uNkulunkulu and give him praise. Come on, let's give Jesus glory. Ah! Kumashane mai. Rakapo shatama. Ikepatatesha. Ilamatosha. You are faithful God. Thank you, Spirit of Jesus. Ngiyabonga moya ngcwele. Singathatha indawo zethu. Ngiyabonga moya ngcwele. Thank you. Spirit of Jesus. Commander. Oh, Spirit of my Father. For your wicked power, Jesus. Olamo shababa.
Incwadi yokuqala baseKorinte chapter number 4. We are going to take verse number 20. Wow. First book of Corinthians, chapter number 4. Spirit of Jesus. Holy Spirit. Amen. Siyafunda bazalwane, 1 Corinthians. Are we all there? Are we all there, church? Sesifikile sonke. Please ngicela ungifundela ke siswami. Ngokuba umbuso kaNkuluNkulu awuyi ngezwi kepha ngamandla. Repeat it again. Ngokuba umbuso kaNkuluNkulu awuyi ngezwi kepha ngamandla. Ngicela angifundele ophethe ulimi lwesingisi. Verse 20. 1 Corinthians 4 For the verses number 20. verse 20. For the kingdom of God is not based on talk but on power. Repeat it again. For the kingdom of God is not based on talk but on power. Angithatha ithuba ngihlonipha umoya ingcwele umnikazi webandla noNkulunkulu wethu. We understand bathandekayo ukuthi siphansi koholo likamoya ingcwele, and he is our God, our master. Phakathi kwethu akekho umuntu omasterisha ivangeli nensindiso nanokuphila kwakho nje. You are not a master of your life. Moya ingcwele uyena omasterisha impilo yakho. So through him bathandekayo sikwazi ukwenza konke ngenxa yakhe. So siyahlonipha ubukhona bakhe. Ingcebo zikaNkulunkulu bathandekayo. Before ingcebo zikaNkulunkulu, my wife, Mama Apostoli, nkosikazi wami bathandekayo, siyathanda ukuthi simbingelele egameni kaJesu. Amen. Okay. Abagcotshwa bonke bathandekayo, siyathanda ukube sibanikeze inhlonipho, all great men and women of God. Siyanibulisa abathandekayo egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Siyabingelela abathandekayo. Ngibona namhlanje umfowabo kaNwabisa. I'm so excited. Ngijabulile. It's good to see you. Ngiyabonga kubona kakhulu namhlanje Nceko. Siyabonga kakhulu. Ngicela simshayele izandla abathandekayo. Sinomfundisi bathandekayo uSinethemba kanye uhamba kanye nomama bathandekayo umfundisi uYakobi. Ngicela nje baphakame sibashayele izandla, yazi ngijabulile. It's good to see you, sir. Thank you so much. Wow. God bless you so very much. Siyabonga kakhulu. All great men and women of God. Sanibonani bathandekayo. Dumelang. Kanjani? Dumelang ekhaya kaJesu. Praise God. Mhlawumbe bathandekayo, before we continue, ngifuna ukuthi ngileye nje le foundation noma ngibeke le background anyane simple noma ngibeke ngileye le foundation simple. Isikhathi sebandla emhlabeni siya ngokuya siyancipha. Church age, isikhathi sebandla siya ngokuncipha. Mangithi siyaphela angisho ukuthi ibandla liyahamba kusasa. Ngisho ukuthi kodwa isikhathi sebandla siyaphela. Uma kukhona into obuyireservile manje uthi uyibekele angazi nini, it might happen igcina ingasebenzanga. Akuyona isizini nesikhathi sokureserve anything. Because
sisemva kweclock, iwashi liphambi kwethu siza ngemuva. Now ibandla kufanele ukuthi lithi pull up the socks, likhuphula amasokisi. Akufanele ukuthi ibandla lihambe kunama assignments alo ahanging alengayo angaphelanga. I wish sonke singakhuluma njengo Paulos wasendulo ethi ngiliqedile ibanga lami. Akusona insuku nje zokusonta lezi, insuku zokufinish irace. Focus manje fanele ibe kwi assignment ngoba isubmission insuku isubmission, insuku ze-submission seyisondele. So wonke umuntu ufanele check i-assignment. Somebody say amen. Manje ke bathandekayo, into uNkulunkulu moyingcwele ayigcizelela kakhulu okulento yokurestore ibandla, more special ukurestore inkazimulo kaNkulunkulu ebandleni. Your amen is suspicious. uNkulunkulu ufuna ukubuyisa inkazimulo. Actually ayithufuna uNkulunkulu ubuyisa inkazimulo ebandleni. Insuku esikuzona siseyinsukwini zenkazimulo. So indlela kaNkulunkulu yokusebenza ngebandla, actually uNkulunkulu sekwenye dimension, sekwenye level. Ibandla fanele likhuphuke liye la uNkulunkulu ekhona. uNkulunkulu operate kwenye level manje. Fanele ibandla linyuke ngoba insuku zenkazimulo. B, uNkulunkulu ufuna ukwenza isiqiniseko bathandekayo, ufuna ukwenza show ukuthi inkazimulo kaNkulunkulu umhlaba uyayibamba, uyayibona inkazimulo kaNkulunkulu, uyayi-experience. But God want to do it esebenzisa ibandla. Manje ibandla fanele libe ku-position yokuthi likwazi ukusetshenziswa uNkulunkulu kulento afuna ukuyenza. Kodwa nikhona nonke? Kaningi bathandekayo, ngiyashumayela nje. Kaningi bazalwane, ibandla likaNkulunkulu sesikhulumile, asizukuyeka futhi ukukhuluma. Sesishumayelile, asizukuyeka futhi ukushumayela. Kodwa sekuyizinsuku la khona ibandla kufanele demonstrate amandla ento eliyikhulumayo. Kulungile oba khona abangizwayo, ngizoqhubekela khona lokho nje. Uma ivangeli lingawaveza amandla alo, noma okay angathi ivangeli, noma yini ekhona engaveza amandla ayo, ifana nengekho. Noma kuthiwa yini, ngisho abathiwa kuyona igospel. Into eyenza ikeyboard edlala uDube, owathenga leya keyboard kukhona amandla wayewafuna kuyo angatholakalanga kwamanye amakeyboard. Ayikho into isondeze eduze ungafuna amandla ayo. Mega leya keyboard yasondezwe eduze yangawakhipha amandla alindelwe kuyo, iyafana nengekho. Manje ke akufanele ibandla singene kulo challenge yokuthi siphathe ivangeli lingakhiphi amandla. Kodwa ngizothi yazi bengafuna ukuthi ngimemeze lento, ngifuna ukuyikhuluma nanje. Kodwa
ngizwe isandla senkosi singibamba. Lethi iBhayibheli umbuso kaNkulunkulu awusikho ukukhuluma kuphela, but inhliziyo yombuso kaNkulunkulu amandla. Manje into ithi bathandekayo, kufuna ukuthi ibandla njengoba ngichallenge nje, kufuna ukuthi ibandla liwafunisise lamandla ekingdom, because we cannot afford ukuthi sibe kwi-kingdom kodwa amandla awo lo kingdom singabi nawo. We cannot afford. We cannot afford. Because umbuso kaNkulunkulu, i-value ne-glory yombuso kaNkulunkulu amandla awo. Oh nina nithulo othi ngishumayele mina. Uma amandla engaveli, lo mbuso silinganisa nowezwe. Kuthi ngishumayele manje. Kuthi ngimemeza bathaka, lo mbuso esikuwo awufani nowasezweni. Kodwa i-difference amandla. Ehlukane emandleni. Hlukane emandleni. Hlukane emandleni. Namhlanje ukuthi ngishumayele ngempela yazi. Zihlukane emandleni. Zihlukana nje emandleni. Wazobhala lo bhalayo wathi alethi idwala, othi ngishumayele ngapha. Alethi idwala alifani nelabo. Uthi nesitha sethu siyakwazi lokho. Yini edala lokho? Kuhlukana la emandleni. Salibas, shiyana nje la kuyiweight. Hasha. Manje igospel, ikingdom ayisikhuluma phela. But amandla. Funda Acts chapter number 1 verses number 8. Angifuni ukuba tempted because ngifuna konke ngifuna ukuyi-attenda la ukuze nawe ube clear. Kodwa ngezwe nje kune temptation nje lokushushu. Funda nganama. Uhlale phansi sikamfunda. Microphone yakho ayikho holy. Cela sivule. Kodwa niza kwamukeliswa amandla umoya ongcwele sefikile phezukweni. Nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamaria kuze kube sekugcineni komhlaba. Oh, nizokwenza kanjani kodwa qala phela. Likhona ibandla likhona nizokwenza kanjani qala? Uma sekufike bani? Ngicela bathandekayo wayengezelanga nje kubantu ukuthi wayengezelanga for any other things. This is the first assignment kaMoya Ngcwele. Moya Ngcwele wayengezelanga nje abantu ukuthi angazi benze njani bakhulume ngelimi nje sontweni kuphela. Kodwa wayizele ukuzonikeza ibandla amandla. No, ngizowashumayela lamandla ngiyawezwa nje. Ngizowashumayela azoqaqa ibopho namhlanje ngiyawezwa. Bafowethu yazi uyakwazi ukuzwa amandla mayizokwenza izinto ngiyezwa ngizokusho la. Ngiza ngisho emoyeni. Umoya Ngcwele mefika iassignment kaMoya Ngcwele ukuba azonikeza ibandla amandla. Kuyani ngakini bathandekayo? Bazokulungisa lokho abakonile. Ngikhona nibathandekayo.
ngalesi sikhathi uJesu ukhipha le command kubafundi uthi nginithuma ezweni lonke, uqale lapha uthi nginithuma ezweni lonke, kodwa uthi before niye ezweni, that is what we are looking for. Uthi ningakayi ezweni la nginithuma khona, hambani niyolinda eJerusalem. Nilindeni, nilinde umoya ongcwele osenembathisa amandla. Ningilalela bathandekayo, ningilalela kodwa. Shumi khandimo ngazinye indlela into ebithenjwe uJesu kule assignment abanikeza yona, ubethemba amandla more than ukwethemba bona. Ukuba ubethemba bona ubezothi hambani, kodwa ngoba uthemba amandla uthi hlalani niwalinde. Kuthi ngishumayele la ikhaya bathandeka ukuthi landa ingawe ingamandla. Ngiyakulunga ngaphandle kwakho. Hlalani phansi. Ngiyakulunga ngaphandle kwakho. Ngekulunge ngaphandle. La mandla kaNkulunkulu wadinga ukudlula ukudla nemali. If uma kushwasha uJesu ukuthi abalinde eJerusalem bawalindela amandla, ngizama ucabanga uma uhamba ngale kwawo. Ngoba uJesu okhulumela wathi alindeni, ninganyakazi, ningenzi move, ningahlangananga nawo. Ngizama ucabanga ukuthi wena uma uhamba ngaphandle kwawo uthembeni, ngoba uJesu wayithembe wona. Lento bafuthi igeja ama-philosophers yageja ihlakaniphe ezihlakaniphile, ngoba sisuke zayi-approacha ngokuhlakanipha, zange ngayi-approacha ngamandla. Kuthi ngilimemezele ivangeli ngoba ngathi ngizwa ngathi seniqala ukuzwa manje. Kuthi ngilimemezele ivangeli. Ivangeli esikulo ivangeli lamandla. This is the gospel of power. Izwi likaNkulunkulu, the Bible book, because igama elithi Bible lisho book of books. The Bible means book of books. But what yini eyenza lencwadi ingafani nezinye? Because ziningabe incwadi eyikhona la, kodwa yini eyenza lencwadi ingafani nezinye? Iyo kuphela elithe izwi likaNkulunkulu, imbhalo yonke iphefumulelwe umoya kaNkulunkulu. Wayeselichaza ke, wayeseyichaza kahle ke lento ubani lo, wayichaza kahle uPaulos. Wathi izwi likaNkulunkulu, wathi nginiyeke ngishumayisa banga, wathi izwi likaNkulunkulu linamandla. Wathi lihlaba lahlukanisa imidlizo nemicabango. Wathi linamandla. Yini enza le ncwadi ingafani nezinye incwadi? Amandla. The divine power of the Bible. That is the only book. Le ncwadi lokhu yaqala ukuba khona. Ayikazi replace sokusele kuyile. But let me just tell you. Now when I can syllabus ile i1. Ufunda la. Una 35 years, una 40 years wasindiswa just one book. Una 10 years, 5 years awunikwe ngithiwa nayi le. Kodwa ngicela ukukuthusa. Kuzo kube namhlanje umuntu uyayifunda uthola amandla amasha. Le ncwadi yini esiyehluke kwezinye? Amandla. Somebody say power. Now, akufanele ibandla lingawazi lamandla. Number 2, lingawalambeli. Ngoba uJesu ukunikele kubo ukuwalinda.
wathi hambani niyohlala e-upper room niwalinde. Leli gama lokulinda akabuki ukuthi benzani mase belindile. Hayi ngasho ukuthi sihlalani lapha niqhifotheke nilokozana. Mabefika ku-upper room lithi iBhayibheli babe ndawonye nabesifazane bonke bethandaza. Ngoba you'll never hlangana nalamandla ungawalindanga ngomthandazo. Fanele abantu abazobuya bawashintsha ama-items amaningi. Ngoba uthandazela ukwambathiswa lamandla nje. Athi ngibayeke laba ngishumayeza abanga. Sidinga nje abantu abazothi Nkosi ngembathise ngamandla. Because lamandla we demand. We demand. Ayiphumi wina la. Engahlangananga nalamandla. Somebody say amen. Enzani namandla? Wesibuke short. Okay, before that, ngicela ukukhuluma nanti iqiniso ngawo. Because iqiniso, ngifuna ukukhuluma iqiniso ngamandla. Number 1, into ofuna uyibambe. Amandla kaNkulunkulu, power of God, are real. Ngoba mhlawumbe abanye mangishumayela kanje ngazi ukuthi ngikhuluma nje inganekwane. Kodwa athi ngisase ngimvusa lo ongekho right ngalethe ngishumayela manje. Amandla kaNkulunkulu are real. Power of God is real. Akusi theory. Power of God is real. Okay, shumakhose. Athi ngisho naye enye into esibile iqiniso ngawo. Amandla kaNkulunkulu accessible, ayatholakala. Because njengoba ngishumayeza nje ngiyanizwa ukuthi abanye bakude abanye bayasondela. Uyazi ngikhethiswa yini niba kanje? Uyazi ngikhethiswa yini? Abanye bayitshethi lethe ngishumayela akayibone ngahlangana nayo. Kodwa namhlanje ngizokutshela into ongayaziyo. Ukuthi amandla kaNkulunkulu ayiqiniso akhona. Mase uthi number 2, amandla kaNkulunkulu ayatholakala. Ngikushumayeze ngoba usathi uyangizwa manje. Nawe nje ungaphuma kuleya umnyango uhlanganile nawo. Ngoba amandla kaNkulunkulu akhona futhi ayatholakala. Khona ngishinyezwa umoya ingcwele manje. Kukhona abantu abazohlangana nawo namuhla ngoba amandla kaNkulunkulu engikhuluma ngawo. Ayiqinisi futhi atholakala. Into esiyalimaza igeneration yethu. Sijahe izinto ezingama results amandla. Sashiya amandla. That is the problem. Awuthi ngisase ngikhotha something quickly. Ngisheshe ngiyaphuma kulawo lo mnyango. Bakhona iminyango ngisheshe ngiphume kuyona. Ukushumayela kuyi-result. Umphinde? Ukushumayela i-result. Yini esilimazile? Ukuthi sandelwa abashumayela abaningi. Bengaphushwa. Lento ayihambi ngokuthi uhlanganisa kanjani imbhalo. Ngoba khona abantu abafunde kakhulu ukudlula kusho wena. So abaqualify kodwa bangabashumayeli. Angisho ukuthi ungafundi, ngiyafunda nami. Ngizama ukuthi kodwa ungadiphendele ekufundeni, diphendele emandleni. Ngoba information enganamandla ne-knowledge enganamandla kuyona i-knowledge. But kahle i-knowledge is a combination of what you know namandla. Manje aphuma sinama. Bazalwane, sithanda ukuya ngokuya sikhathala ngazi noma ni right yini. Siya ngokuya sikhathala ukunikezwa information eningi kodwa engena transformation.
ngoba ukufunda ufunda kwi-art. Ma ube good nje ukwazi ukuhlanganisa izinto uyifunde, uyicheck wenza no standard 4 no 5 no matric. Usuna indlela ukuthi ungakwazi ukuhlanganisa izinto la. Lento i-art uma ukufunda into uyangena la ekhanda uyakwazi uphinda uyisho usuyitshela abanye abantu. But that does not mean ungumshumayeli. Ngoba Endictom and Harry engayifunda lento engiyikhuluma la ayidlulisele kwabanye abantu. A preacher umuntu ohlangana namandla ento la, ngoba fanele uhlangane namandla ezwi mase uwa perfume. Yiyo lento bathandekayo, sineyintshumelelo 160 billion kodwa engaze ishintshe ngisho umuntu oyi-1 nje. Asishodelwa ama message, sishodelwa amandla. Sathi singaze sishadise imiyalezo, siyishadise namandla manje. Sithi simixa ama messages wa mixa namandla. Yiyo lento esho uPaulos athi umbuso awukhona ukukhuluma. So amandla kaNkulunkulu ariye, and amandla kaNkulunkulu ayatholakala. Kodwa Nkosi yami, kodwa nikhona yini? Ngithandazela ukuthi iNkosi isivusele abantu abawalambelayo. Abanye bathi bewalambele bavela athi usizwise lawo mandla abafundi bathe silifuze wafuna lamandla. Lamandla ayafuna futhi ayatholakala. Wabasalwane awafuna. Yini enza ukuthi ibandla manje nebandla izolo ngathi kuba negap? Khona ezazi lapha yonke imove yayenziwa uNkulunkulu nedesire nenhliziyo yaba kaNkulunkulu nanoku-operator kwebandla. Kwakukhona abantu ababeqamba ingoma bebuka indlela ibandla liqamba ele-operator. Besithi noma iphuma kuma-outreach zihlabelela into ethi yiwo lawa yebo sithathe uthi uyasiba uthi yiwo lawa zithathele uthi uyashalaza bethi anqoba ukufa anqoba inhlupheko anqoba izinhlupheko uyinkosi uJesu iwona abakhonekile iwona bedayiswa
amandla. Lashintsha ivangeli. Wangena impucuko. Yazi yaphucuza ngisho amandla. Manje we are judging each other. Sibheka namanje ngokuthi hamba ngamotoni. Membership yebandla lakho. Sizama ukureplace amandla ngezinto ezimaterial. Angilwi nazo by the way. Okay, athi ngingakhuluma. Sizama ukureplace amandla ngezinto ezimaterial. Amandla at divine, amandla kaNkulunkulu at divine. Hence, uSathane ufuna ibandla liphambane nalamandla. Hey my goodness. Umoya bathandekayo isiphehli mandla. Uyi power station. Kush. There's no way ukuthi ungahlangana nomoya ingcwele and remain the same. Mawuhlangana nomoya ingcwele uhlangana namandla. Nje ibandla fanele uyesibela lapha kuma basics. Kufuna amandla. Unfortunately, kumazi namundisi khiphatila makhapolitan. Lento ukuthi ibandla liwaflathela amandla. Ibandla lizela ngena ku temptation. Ukube lihambe liyocinga amandla. Liyofuna amandla. Kwabanganawo amandla. Iphuma lento cross ama floor abantu bethwala bazama ukucinga amandla. Kuthi angimemeze kodwa la endlini ayatholakala. Ngoba amandla ayatholwa. Ungayikothwala. Athi ngiliphindela ngoba nizo ngoba amandla ayatholwa. Amandla kaNkulunkulu are real and ayatholakala. Number 2, 3 amandla kaNkulunkulu ukuthi amandla kaNkulunkulu are unlimited. Amandla kaNkulunkulu engelinganiswe. uNkulunkulu is not limited. Okay, so for khona iverse engifuna silifunde. uNkulunkulu ngeke umfake esikalwini. Futhi amandla akhe angeke uwafake esikalwini. Asifunda incwadi yabese iFesu. Help me, Lord. Angazi ngizwe uNkulunkulu kodwa ngiyezwa ukuthi khona inkosi into eyenzayo. Mina ngiyezwa. Futhi ngiyezwa usuku lwabantu abathile nje. Into engiyithanda ngalamandla awehli evakashile. Help me, Holy Spirit. Funda verse 20. 3:20. Ungicuphela nangesingisi. Yes.
Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu. Alizwanga lisonto beliphumile. Beliki recess selibuyile ke manje. Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu. Wow! Leli sonto futhi belingakafiki ngathi selifikile ke manje awuphindi. Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu. Kepha yena onjani bathandekayo? Onamandla. Onani? Onamandla. Okwenza njani namandla? Okwenza okukhulu kakhulu. Okwenza kodwa futhi you cannot limit this power. Yiyo lento isithi engafuni usathane udlala ibe nalamandla. Liyawazi meka afika kumuntu enza. Yes. Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu. Yes. Kunakho konke esicelayo. Wow! Lamandla number 1 awekho limited. Awekho esikalwini semthandazo yakho. Ungacabangi ukuthi imthandazo yakho ilingana nalamandla. Bhekani ngake man sibona usound nje yena. Khona nibathandeka. Lethu unamandla ukwenza okukhulu kakhulu ngaphezulu kwalokho okucelayo. Futhi uNkulunkulu umuthi Nkosi ngiyathandaza ukuthi ngalonyaka lo ungakapheli lonyaka ngithandazela ukuthi ubusungivela awunikhuluma nabangasebenzi usungivulela umsebenzi ngaqashwa ngasebenza umsebenzi oright ngathenga imoto ngathenga umuzi uthi ingqondo iyacabanga ukuthi konje uSeptember manje sengicabanga le moto nomuzi konje September manje nami ngavale ngagagamela yo konje kusolo October no November sengivele ngathi mina kulonyaka ungakapheli ngizoba nginomuzi ngesibonelo ngizoba nginomuzi nemoto sengiqashiwe ngalosikhathi usaphethe iCV kuphela le2 awukaqashwa ufonelwe indawo futhi nakhona ima usawufaka iapplication ongazi noma izohlangana noma ihlangana manje isicelo sakho sithi kulonyaka ube umuzi usukhona ngenza ngisho ngamabomu into engathi impossible akube sekukhona umuzi kulonyaka kube sekukhona lethi iBhayibheli uNkulunkulu kodwa lo mjoba uthandaza kangaka ucabanga ukuthi uthandaza into epowerful lapho uNkulunkulu mina nginamandla okwenza okukhulu kakhulu kunalokho okucelileyo othi ngisho ihaba ngamabomsha ngoba ngenzela ukuthi ngifuna ukunyusa uNkulunkulu la ingqondweni yakho ngoba ngizama ukwehla ngiyeza emqondweni wabantu othi ngisho ihaba ngamabomu buka avele uNkulunkulu athi mina kodwa nginamandla okukwenza mina nginamandla okukunikeza umsebenzi ngiphinde futhi njengoba kade ngiqeda ukukunikeza umsebenzi ukukunikeza umuzi imeasurement yemthandazo yakho leyo is equal to your prayers phinde ngunikeze imoto is equal to your prayers wathi nakho okunye ke mina engizokwenza ngoba senguNkulunkulu nakho buka ke sekuyimi ngedwa ke manje akuyona imthandazo yakho sokuyimina ngizophinde kuvulela umnyango futhi ngizovula umnyango wokuthi own ibusiness elikhulu eThekwini angithi manje uyacabanga lento uthawu kodwa uNkulunkulu konje ngoDisemba bese uthi uNkulunkulu mase ngiqede lapho kodwa ngikhona nibathandakazi ngoba amandla kaNkulunkulu inenza abantu bacabanga ukuthi uNkulunkulu ukulinganisa uNkulunkulu nemthandazo yakho nendlela wena othi uma ukuthandaza ucabanga ukuthi uNkulunkulu uzokwenza ngayo. That's all. Akukho wrong ukuthandaza into oyicabangayo noyikholwayo ukuthi uNkulunkulu unamandla okuyenza. Kodwa ngiyakucela ucelwa yimini ungacabanga ukuthi lento oyikholwayo ukuthi uNkulunkulu unamandla okuyenza ilingana naleyo oyikholwayo. Unamandla okwenza ngaphezulu kwalokho okukholwayo. Ngesintethi nje asikhonto ngishumayela la. Kukhona abantu abayikholwa into engiyikhuluma mase kuba khonto ezokwenzeka buka. Uma uNkulunkulu esehambela umuntu uzathuswa.
athuswe izimpendulo zikaNkulunkulu azazambuze ukuthi wena nalo uNkulunkulu manje angisa-understand kahle kusewena kodwa ngqo noma sekukhona enye into engasayi-understand kahle ngoba yonke into elingana nengqondo yakho kusuke kuuNkulunkulu ephendula imithandazo yakho kodwa mayise enza ubuNkulunkulu bakhe wenza into engaphezulu kwengqondo yakho. Somebody say hallelujah. Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunakho konke esicelayo nesiqondayo ngokwamandla asebenza kithi. Yes. Makube Okay man, thank you. Oh, unamandla okwenza esicelayo. Unamandla okusebenza nokwenza ngaphezulu kwalokho esicelayo nesiku-understandayo nesiqondayo. Lithi lokhu kwenza kanjani? Ukwenza ngokwamandla akhe asebenza kuthini. Awufunela ngesilisi. Siyathandazana very soon. Now to him who is able to carry out his purpose and do super abundantly more than all that we dare. Ungarashekele. Ngiyazi isikolo sakho ungasheshe udlule kusona ngoba mulokhu ubhizi kusona sekudalela inkinga. Ngicela uhambe slow ke. Yes. Now to him who is able. Oh, to him who is able. Futhi amandla kaNkulunkulu. Lo nkulunkulu esimkhonzayo bathandekayo is able. Nelisonto. Ngithi lo nkulunkulu esimkhonzayo he is able. Lungile noma ungayiphika lento silungile uma uyiphika wena siyovunywa osara. Bakhona ohana bazongivumela bathi hey we baba laba bantu abawusho amen ngoba ba understand thina sikofakazi he is able. Sibabekile Bartimaeus ukuthi sasa lwasingaboni kodwa namhlanje siyabona he is able. Uyazi lamandla kaNkulunkulu bazalwane usathana akasena indlela awaphile ngoba asezasebenza before. Kukhona abantu abaphethe abangama witnesses baphethe ama evidence okusebenza kwamandla kaNkulunkulu kodwa kuzokushumayeleka manje nikhona nibathanda kabi. Kukhona abantu asebephethe ama evidence okusebenza kwakhe noma ngakhona bathi awekho lamandla khona isukuma zibe ngenyawo sithi siwabonile lamandla. Our God is able. Lamandla kwazi ukuthatha impabanga ezaleni. Ayithinti it kodwa ni right konje othi ngishumayezela abangalani mhlawumbe noma ngibuye la lamandla kwazi ukuthatha impabanga ezaleni ayithintithe acinge itafula mase kuthiwa reserved for kings ahamba ayayihlalisa namakhosi. Somebody say power. Wathi ngifane ngiwafohle lamandla. Number 1 lamandla abathandekayo lamandla ana uJesu ukhulume ngawo I think kuLuke chapter number 5 I think sisi verse number 17 ufuna wabona aqala phi nje sengiyaphuma manje siyathandazana konke into ngizwa la emoyeni wami hey fana ngithandaza kulendlu futhi sisofunda siyafunda incwadi kaLuka chapter 5 verse 17. awuthanda yebo ngicabanga Wathi ngolunye lwalezo zinsuku
Yebo. yena esafundisa Hayi ngathi ukhona phela. Yebo. kwakuhlezi khona abafarisi Benjani? nabafundisi bomthetho Yebo. Come. ababephuma emizini yonke yaseGalile neJudiya Yebo. neJerusalema Yebo. namandla enkosi aye kuye Yes. ukubaphulukisa. Somebody say amen. Maqwabe, akwasenze kube uthulo. Awungithathela uverse 24. Same chapter, ungamove. Kepha ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla Oh. Kufanele kube khona emhlabeni lapha, yeah? emhlabeni okuthethelela izono. Whoa. Phinda siswami abezwanga baphumile. Kepha ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla emhlabeni okuthethelela izono. Alright, tell ungamhlanganisa emhlabeni nokuthethela izona. Inamandla emhlabeni, awuphinde. Kepha ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla emhlabeni. Oh. Ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu injani. Khulumani injani? Kuphi khona? Amandla okwenza lawo sisi. Okuthethelela izono. Leli Bible immediately uJesu eqeda ukusho lesa statement. Leli Bible these guys abafarisi badlinza ngicabani yabo. Bakhuluma ngaphakathi bathi this guy is not right. Kade sisho umhlambalazi. Ubani umuntu ongaba namandla okuthethelela izono kungesiyo uNkulunkulu. Bathi ayinohlodlala ngathi. Le ndoda uthi uJesu okay. La uansarisha imicabango nemidlinzo yabo. La sifunda khona ku24. Ubephendula imicabango nemidlinzo yabo. Usethi okay guys I can see ukuthi nenenkinga. Ya kunodweshu la ngaphakathi sibanga nje. Wathi kodwa kuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla okuthethelela izono emhlabeni. Sengithi ke kulo manje. Uthi sengithi wena kuwe. Ndodana ngicele uthabathe ke uhlaka lwakho. Uhamba. Indoda kathi yehliswe ngeroof igulifa. Kwabona qina amathambo phambi kwabo. Yathi le demonstration le eyokuthi nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla okuthethelela izono. Othi sasengishumayela kanje mhlawumbe uzoba right. Uzoba right. Uyabona izono zakhe iningi kangaka ezithethelela. Zonke on. Kanti sabona ngiqale kanjani la? Uyabona izono zakhe iningi kangaka ezithethelela exolelo. Zathethelelwa amandla endodana yomuntu. Wawungeke wena uxolelwe nje kuzozwa nje into elight. Kwabizwa ukuthi uJesu a-exercise amandla ukuxolela. Even your forgiveness isetshenzwe ngamandla. Ayikho into eze kuwe engafikanga ngamandla kaNkulunkulu. Uthi angimemezeke ngoba emhlabeni sizozwa manje. That's why there's no devil in hell on the right phezu kwempilo yakho ukuba phinda condemn ngempasti yakho ukolelwe ngamandla. Fana uSathane methu zama ukukhumbuza izolo. Ngiyafa. Fana uSathane mezama ukukhumbuza izolo lakho nokwehluleka kwakho. Umthethe hey Sathane lento yenziwa ngamandla khehle. Uthi vele ningayinaki into. Niyangizwani bathandeka? Thank you. Umtshela ukuthi the devil you are too late. Athi uSathane kanjani nje wena oba siyakwazi sasikwazi wena siyazi ukuthi uyisehlulekile masiyacheck na kwiline yasekhakini kunento ehambe yazi uyofika kuwe yathi wamana ke Sathane ngikuchaza into ongazuyitshela mhla ngiqolelwa ngathethelelwa ngamandla I'm no longer the same. Umuntu akuKristu isidalwa esisha. Avuma uSathane akukhondeme ngapast. Amandla kaNkulunkulu esebenzile kuwe. Awuthi sasengikhumbuso kwababa, ubaba ukhuluma kanje. Ngisho ngabe uhamba ensindisweni wakholwa wasuba ne breakdown.
walimala kodwa waphinde wavuka wawusithi inkosi bawonke ngumntwana wakho inkosi yaphinde futhi yakwamukela ungavumi isitha sikuthulise ngoba lento ayenziwanga ngemasela yenziwe ngamandla ukuze abantu bonke basi uthi kunamandla okuthethelela izono. You need to silence the voices of the enemy. Satan funa umenza athule du. Webazalwana ikholo elikholwayo neliwakholwa amandla kaNkulunkulu fanele uwenze uSathane athule du. Tawo wasendiswa late ngabe into zakhe sadala zalo. Siwasendiswa nawe late manje. Manje usonze. Sathane yanimazi. Washeshe wasindiswa ngabe into zakhe seyiqondile. Mtshela lento ayihambe ngesikhathi engasindiswa ihamba ngamandla kaNkulunkulu. Ivesi alifundile usisi aqale kulona uthi number 2 lithi iBhayibheli uJesu ubhizi uyaministerisha uyakhonza ithi iBhayibheli ihleli lithi iBhayibheli kwakuphume abantu from different all towns abanye besuka eJerusalem eGalile everywhere crowd was big belalela uJesu eshumayela lithi iBhayibheli phakathi kwezinto uJesu wayizenza lithi iBhayibheli wayishumayela ivangeli lombuso but lithi iBhayibheli amandla fanele ngichaze kodwa la lithi amandla enkosi esenkosini lithi amandla enkosi aye phezulu kwakhe uJesu ukuphilisa uJesu akazange avume awuthi ngishumayela uJesu akazange avume ukushumayeza abantu engabademonstrate amandla azobalekelela ngisho naseyifeni zabo. Mina ngihlala ngishumayela ngithi ayikho into engafuna uJesu njenge-stick church. Bandla ligulayo. Angisho ku-wrong ngithi uJesu akamfuni. Angithi u-wrong uma ugula. Uma ugula uyagula phela, no choice. Uma ugula uyagula nje. Into ongayiphamisela isandla ngicela ukugula uyagula. I will always say this until I die. Ukugula is not a plan of God. Ukugula i-attack. We have to mukela. Abantu abakulungile makwintani lutho. Can you imagine this loving God? Ejabulisa uthi awulala ebusuku. Uqhuma kuze kusekuseni. Mina yabona mangigula ngisuke ngathi okay sitha siyangi-attack. Akusho ukuthi nami ngiyizwa ama-attacks ngithi ya njalo unkosikazi wami I'm not right and devil is fighting me. Akakazi ukugula ku-associate noNkulunkulu ngoba akaguli yena. Amen. Amen baba. Yo uNkulunkulu ngeke akunike into angenayo. Yo ngeke akunike into angenayo. Futhi yena wayeseqedile vele uNkulunkulu uyethuka nje uwe nje silokuhamba uma-associate nezinto angazazi. Waqeda nje uNkulunkulu wathi asenze umuntu ngomfanekiso wethu. Waqeda wavala. Ma uzugula hamba uyocheck ukuthi uyagula yena. Uma ufuna ukumuketha ugulo kaNkulunkulu, mcheck ukuthi uyagula na. Mengaguli isho ukuthi akuveli kuye, kuvela kulo ogulayo. Amen. Umuntu ogula kusukela ekhanda kuyophuma ezandla. That man, that monster, yaba nguJobe kanye. Wagula umzimba kusukela ekhanda kuyophuma onyaka. Once. Wathi inkosi ngidedele ngimthithe. Wathi uJesu madoda. Job uzoke experience ebhlungu namhlanje impartation yesitha. Wam-impatha with one touch waqhuma isifo from head to toes. Umuntu ogula serious njengoba ngikhuluma nawe nje uyagula nje uma ngikhuluma naye. It's devil himself. Amen. Sithi uma ugula usuku uSathane ekujukela ngeinto zakhe. Ingakho amakholwa ayizoyi-understand lento angazami ukuyifaka kwenye lokho azoyi-understand. Uzothi uma ugula ukhumba uthi ngemvimba. Awusuku entertainer nje ukunese. Angisho ukuthi singayi kodokotela we shall go there ngoba odokotela odokotela nje mina ngizwa ngani isystem kaNkulunkulu to attend you ngoba akakuthanda ugula vele. That is the plan of God to attend you because uNkulunkulu akakufuni ugula. Imikha uNkulunkulu ukuthi ugcina uphilile wena.
ngoba izulu alikufuni. Bengeke uNkulunkulu avuse odokotela kade ufuna ugula futhi. So uyabona ke ukuthi uNkulunkulu akakwazi ucreate into aphinde futhi alethe ama solutions akhe. Njengoba uNkulunkulu ebhizi ekhipha ama solutions, kukhona odala inkinga samuntu. Ngoba inkinga ize ngavela kulo muntu okhipha i solutions. Amen. Amandla enkosi ayiphezu kwakhe akuthandazeke phela. Amandla enkosi ayiphezu kwakhe ubaphulise. Asivale ngale ukuze kuthandazeke. Lokho kunye ngizokubala manje. Lamandla anamandla okuphilisa izifo, angithi? Lamandla bathandakayo anamandla okukhulula. Power to deliver. Bonke abantu ababoshiwe. Noma thu bashwele. Futhi your deliverance ilele emandleni kaNkulunkulu. Khona abanye abantu bazalwana abangadingi into eziningi, badinga i-deliverance. Xaxa. Kisho lama. Ubona ngani entweni ufuna udinga i-deliverance? Abantu abaningi njengoba ngikhuluma kanje, sebecaba ngamadimoni amakhulu kabi. Amaningi nqwaba. Angazi ukuthi uhlanga naphi nje, angiyile futhi nakuona. But anything emaphambi kwe-plan necebo likaNkulunkulu ngempilo yakho, you need to be delivered. You need deliverance. Abanye badinga deliverance even in the prayer life yabo. Kodwa umzalwane isithi asilokhile siyibhayindile impilo yakhe yomthandazo. You need deliverance. Awudingi ukuthi uhayize ukuze udeliver. Yonke into usathana ayilokhile in your life. Abanye badinga i-financial deliverance. A financial freedom. You need deliverance. Manje lamandla mayehla ahlela ukudeliver ufuna sithandazeni bazalwane manje. Ahlela ukuzodeliver. Number 1, lamandla futhi are able. Amandla lamandla anamandla okuvula iminyango evaliwe. Amen. Because ukuze kuvuleke iminyango phambi kwakho, you need the power of God. Nina nthulo kodwa ngizoshumayela kwefana nje. Bathatha uPaul uPeter bamfaka ejele. Lithi iBhayibheli ibandla lamkhulekela ngazi baphi labo bazalwane. Lithi iBhayibheli ibandla lamkhulekela ngesineke. Lithi iBhayibheli lithe ibandla libhizi nomthandazo amandla. kaNkulunkulu asuka phezulu in the form of an angel ehla. Aye etilongweni endodeni elele. Amfica uPeter ulele. Lithi iBhayibheli ingilosi kaNkulunkulu yamshaya ohlangothini. Yayisikhuluma naye yathi vuka. Number 1, vuka ufaka izicathulo zakho. Wavuka wafaka izicathulo. Lithi iBhayibheli yayisiyaphuma. Lithi izwi lenkosi umnyango wawuphambi kwayo wavuleka yadlula. Lithi iBhayibheli yavula umnyango oqala yaphuma yavula umnyango wesibili. Lithi iBhayibheli lomnyango omkhulu okuyiwona wawuthenjiwe ingilosi ayiwuvulanga, but the power of God, amandla kaNkulunkulu wathi asondela nje bavela. Ngoba mawabambeka kahle lamandla azoyivula iminyango, noma ivala abathakathi, noma ivala uSathane, noma ivala amadimoni, kodwa lamandla kuthi ngimemeze manje ngoba sengiyathandaza vele ngiyayisizwa kwamina. Kuthi ngimemeze bazalwane, kuneminyango ofanele ivuleke phambi kwakho. Kunezinto ofanele zenzeke phambi kwakho. Lalani bathandekayo, we cannot afford ukuthi siphile sivalelwe iminyango. Kodwa amandla kaNkulunkulu akhona namhlanje. Athi nguyeke nefaith yakho engayi-understand kahle. Vele ngishumayeze lo, ngikhulume nawe into etlalela. Noma wena uyathanda, noma wena uthandi, kodwa uzophuma ngoba amandla kaNkulunkulu la. uPetro, man of God, lithi iBhayibheli kwenzeka yonke lento wayicabanga ukuthi uyaphupha. Or ubona umbono.
Ngicela ngingangizwa kahle ngizolela abantu abadala. Uma uthi wayicabanga ukuthi ubone umbono, shothi wayingacontribute lutho. Ayikho into wayicontribute lapha. Ngisho nefaith yakhe ayingadingeki. Ngoba kune dimension la uNkulunkulu asenza khona. Engezucela permission kuwe. Akafune emthandazo yakho, akafune faith yakho. Ngizwa ngathi akafune faith yakho ezomphazamisa. Ngoba kunama levels la uNkulunkulu engezukusebenza ngawe khona uzomhlupha. Uzomkhathaza ukukhumbula iscience. Uzokhumbula iscience. Uzolokhu umkhumbuza uNkosi we ngiyawubona lo mnyango mhlawumbe ungavuleka. Ngiyawubona we ngazi lo wensimbi sokwenza njani. Wayesethi uNkulunkulu asiyenze kanjani lento asiyenze kanje. Avele siyenze ibe umbono kuwe. Ibe real kimi. Mhlawumbe khona abantu engibashumayeza manje nje lento engiyikhulumayo kulungile ngazi ukuthi inganekwane kuwe. Kodwa uNkulunkulu akemshumayela la ireal. Wena uzophuma, wena uzokhululwa, wena uzobusiseka, wena uzophakama. Yebo iphupho kuwe, but it is real. Mamzondo wabona uNkulunkulu Justin. Mase ngizama ukuyenza in partner with uPeter. Uzongihlupha lo bhuti ngeke aphumele. Ngiyakutshela lo bhuti ngeke aphumele. Futhi ngiyazi stress sakhe soba kuphi. One ile umnyango wensimbi. Ngoba nasejele kuthenjwe wona. Manje nje ngeke azavume, ngiyazi. Mase ngathi asihlanganyele ukuthi asiphume la. Ukhumbula imumva le uNkulunkulu. Ukhumbula uHezekiya. Wamisa phambi kwesithambo isigodi samathambo. Wambuza just simple question. Angaphila namathambo. Wathi uyangaza. Wathi hey ngiyamazi umuntu. Wathi ayangaza Nkosi. Afuze ngiqamba mangangazi. Wena owazi. Wasethi nalo mangaqala ngambuza imibuzo ukuthi singaphuma lapho uzolokho ngibambezela. Kanti kuyaphuthuma, fanele siphume namhlanje. Number 1. Ngalosikhathi ephuma lo bhuti. Uphuma ngesikhathi ngesabatha. Phela ubengafakwa ngejele. Akikho ukuthi ubefakwe ejele ngoba icala lakhe lisazoqulwa. Ubese isigwebo sesiphumile. Kwasho ukuthi unfortunately ngelanga lokungena kwakhe ejele kusengena isabatha. Manje ke amaJuda alihlonipha kakhulu isabatha ukudlula yonke into. Bathe asikwazi ubulala le ndoda ngesabatha asemgcine etilongweni. Sibonga isabatha. Lungile soshumayela ngoApril. Waphuma wathi abantu ubona umbono sesiyathandaza kulungile omile noma engasahlala. Ucathi ubona umbono. Uthi mayisefika egate lele ngathi linkinga lona la ivulekela. Yonke uPetro uyayibona ukuthi cha abantu uyaphupha. Mina ngilifundile ihubo ukuthi niyaligwema mina ngilifundile. Kunehubo 26 126. Lithi mhla uJehova ebuyisa ukuthunjwa kwesiyoni. Ngizoniyeka ke ngoba lithi saba njengabaphuphayo. Ngoba uNkulunkulu mayisezo attend ungathandaza iminyaka o10 ethule kodwa ilanga lakho lokuphendula. Uyazi into esashaya abantini. Ucabanga ukuthi wena usize isidingo sakho. Ulingana no size kwendlela kaNkulunkulu azokusebenza ngayo. uNkulunkulu engasebenza into esimple ukusolve into yakhe enkulu. iBhayibheli mayephuma ngaphandle kwegate wamdlulisa istrata ngoba uNkulunkulu wadlulisa street number 1 wamdlulisa street number 2 ufuna ukwenza short tele uma kubuya ugesi wale ndoda buya iscience yale ndoda engizoba nenkinga hey le yami yabuyela engqondweni zayo izovela iphindele ejele le street number 1 street ngoba uNkulunkulu uzokuphekezela wena uyazi ngiyezwa noma ngikushumayela ifaith yakho ngathi iphansi yandandazela kodwa sengithemba izulu namandla alo ukuthi wena uzophekezela ikhensi izohamba ukugula okubamba emzimbeni kuzohamba ngiyazi uyacabanga namanje uzokwenza kanjani bathembile yona leyo nto.
uNkulunkulu akuphilise uzugcina akazi uNkulunkulu usho ukuthi akaze ngigule akasho ukuthi akaze ngigule ngenbuzo ugula uthandaza ucela uNkulunkulu akuphilise abala kuphilisa ngempela uNkulunkulu buka akuphilise this way mawusuphila kungabikho into eyisayini yokuthi kunamandla angena kuwe live kulisho musu ukhohlwa into ezuthu ukhohlwa ukuthi uthandaze ukuthi uNkulunkulu akuphilise okay ukhohlwa ukuphila okungenile phinde ukhohlwa na ugula futhi uyibonisa right later on uyinqanda thawu silento lebengizwa la enhlizweni nene bengizwa la ayisekho uthi uzama ubuyisa ingqondo iphile uNkulunkulu inkathi ngithandaza ungiphilise nyana uNkulunkulu unokuthi enze into angithi into enza ukuthi ungakwazi ukukubamba lokho kuphila ngelesikhathi uNkulunkulu asho ngakho it is because uthandaze ungekho sho noma uzokuphilisa ngempela uNkulunkulu avela uNkulunkulu akuphilisa ngempela uzo discover late ukuthi I'm no longer sick yo madoda ngisakhula sengiright mina angizange ayikhuluma into engekho ilento ezenzeka kuwena njengoba ngikhuluma abanye I'm telling you uzobona uzothi uphuma ekhaya uyichecka kahle ubone konke engazekho empilweni yakho manje because uNkulunkulu mayizosebenza kwesisikhathi usebenza emva kwakho lithi iBhayibheli wamphekezela wamphekezela strat 1 strat 2 strat 3 strat sesine mayisefika khona lithi iBhayibheli wasevuleka amehlo him Petru angisaboshiwe ezandleni ama-chains awekho ngikuphi lo sengila ijele lile ngila akusumbono kanti akuthi niyahlupha la isonto akusumbono inkosi inkhiphile wathi awuthi ngoyixoxela abathile sibhize zamkhuma mama mashe baba imama mama ilebebebe shemana mana sibhize siyathanda sikhuma mama lethi iBhayibheli elikhulu uPetro waze ufika endlini la kuthandaza khona abazalwane ngoba inavigate kanjani inavigator ngeke ikudonse izikholele anywhere uyabona amandla la aphehlwe khona inavigate izokudonsa izokusa la amandla aphehlwe khona ngoba fanele kube ne combination phakathi komthandazo nempendulo kube ne combination phakathi komthandazo neanswer kube ne combination phakathi komthandazo neanswer phakathi komthandazo neanswer khona amandla ngoba amandla hlanganisa umthandazo awuhlanganise nempendulo manje impendulo ayikwazi ukuya anywhere fanele iye la edonswe khona amandla that's why abantu abazowabona lamandla abazobuye bangarobhi la ngoba enkathi uthandazo uyawa attract lamandla landwa yimthandazo the more you pray you attract the power of God asifane lithi iBhayibheli wafika wanokha emnyango sibhize yakuthandaza kudlalwanga lithi iBhayibheli phakathi kwalabantu sathi uNkulunkulu angabuya silekelela sibe nawo amantombazane azothi ethandaza kodwa abe nodlebe lokulalela lithi iBhayibheli mabethandaza khona intombazane uRhoda iphakathi kwabo nayisemthandazweni lithi iBhayibheli yezwe knock yathi ithi khumemeshe namandama yabiya ngasemnyango ngoba izinokho uriphakasi namashadada ibhadala makhasitha pathishoma ibudosetha mathisa lamahaya khipho oba bayafuneka nabanye abantu abazobathandaza bene expectation
yokuthi lento engiyithandazelayo ingayenzeka njani namanje singakaqedi ukuthandaza. Ngazoba nabantu engishumayela kubona kuthi njengoba ngisathandaza manje nje lento engiyikhulekelayo ingenzeka namanje. Khona abantu esothandaza nabo manje bethi uNkulunkulu ngakwenza namanje. Our God is able. Sime ngenyama. Kama manje shababa hilima sithandazela abantu abakhuleka bewavulile amehlo. Angishoka wenyama manje. Abantu abalindele something njengoba sothandaza namanje sengathi expectation yakho sengathi ungathi uthandaza ukuthi inkosi ungizwise lawo mandla kodwa amehlo akhe bewabhekile lamandla uthi uNkulunkulu wami ngiyamazi. Leli Bible wavula uRoda mevule eminyango uPetro wafana wabuyela ngaphakathi wathi guys baba sorry ngixolisa ukuphazamisa umthandazo ngixolisa ukuphazamisa umthandazo lento esiyikhulekela isifikile. Wathi ngicela ukudisturb umthandazo lento esiyithandazelayo isifikile. Bathi laba there's no way. Two things abayi-check out la. Ba-checker isikhathi ukuthi number 1 asikho isiboshwa esaka sakhishwa ngesabatha ngoba makuyisabatha kuvalwa amajele kuvala yonke. Uyithola kanjani i-pass out? Uyithola kanjani i-parole? Manje baqhathanisa isikhathi basiqhathanisa namandla kaNkulunkulu. Kanti amandla kaNkulunkulu akwazi ukuphandla ikhathi zabantu kodwa khona nibathandekayo. Uyabona namhlanje amandla kaNkulunkulu awalimithwa. There is no system of the world that can limit the power of God. But there's no way. Isabatha namhlanje sisi thina sithandaza ukuthi mangeni icase yakhe kusasa. Mangeni icase yakhe kusasa. Lo mthandazo ukhulekela wona namhlanje. Sikhulekela uthina ukuthi kusasa. Lo muntu uyecaleni kusasa. Sithandaza ukuthi kusasa luwini iqala. Kuthiwa hey nange eminyaka isabatha ke likhuleka. Isabatha akukhishwa siboshwa namhlanje. Kodwa ngizwa uNkulunkulu ekhuluma. Ngizwa uNkulunkulu athi okungenzeki kubantu. Usho kimi. Usho kungenzeki kubantu. Asivula umlomo sonke sithandaza. Come on everyone prayer. Welcome to avula umlomo wakhe athandaza. Come on open your mouth prayer everyone. Come on, everyone in this building, prayer. Pray in tongues, pray in the spirits. Wherever you are, pray. Come on, attack this power. Come on, everyone in this building, prayer. Come on, prayer. The power of God, I can see it. It's going all out. Building. Come on, raise your expectation. Come on, everyone, prayer. Don't allow the enemy to silence you. Come on, open your mouth. Prayer, everyone. Come on, church. Ngiyabona abanye abahambela lamandla kunento ayenzayo in your life. Open your mouth, prayer. Come on, open your mouth, prayer everywhere. Shanene menamono shadababa.
Come on, open your mouth, open your mouth. Others bathola deliverance yabo. Abanye bathola breakthrough yabo. Abanye they are praying their breakthrough. Abanye their deliverance, their freedom, their healing. Your breakthrough. Prayer. Come on, come on. Prayer. Asibabhananga nenyama negazi. Kodwa sibambene namandla. Because this power is fighting the power of the enemy. Lamandla nqamula amajoka. Lamandla avusa abafileyo. Lamandla avula iminyango evaliwe. Lamandla ayakhulula. Lamandla ayaphilisa. Come on, power, power. Come on, come on, come on, come on. Shananene. You are a dinger in my spiritual life. You are a dinger in my journey. You are a dinger in my house. You are a dinger in my business. You are a dinger in my life. You are a dinger in my daughter. You are a dinger in Kayalam. You are a dinger in Malinsa. Power! In my situation, your power, Jesus. Jesu yebo, yebo Nkosi, yebo, yawezo lamandla, yebo Nkosi, yebo. Ikapatapa shatapa, ikatapa shatae, iribukoshita bataya, ikitipo chalama, iribakashitaba, iribakasata lababa, irabakashata, iriakataba. Utopotola mashataba, irimakasata la baba, irabashata la baba, irababa yendere bebesha. Now walk, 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 now walk. Alingana na fusu Jesu abafile. Walk. It's victories over sin. Ukopotani makashi, pika bakasa, urabakata, kosha bakata, uribakashika, ukapatikasha. Urabasataba, Urabashikaba, Urabasatabakash. Ipo, Sha, Ika, Go, Raba, Sika, Kaka, She. Power of God. Power of God. Power of God. Power of God. Of God. This is the day that the Lord has made. Chains are breaking. Chains are breaking. The Lord God of might is breaking chains.
It's opening doors. It's giving freedom. It's giving liberty. Woo! Nobody, no nothing. Nobody and nothing can stop the power of God. No matter what manja, no matter what abusi, no matter what principalities have no power, can never stop the move of God, can never stop the power of God, can never stop the working power of God. Yes, it is a divine working power. It's changing your destiny. It is changing your destiny. It's changing your destiny. This power that the gods kutudosh da kutupokosha ka rebekaton ikatachoshen iko koko shasha baba shasha hira koda shima koda saba duo shayaye Asha Huraya Dado Shada Dada Ipotukas Ipatatakashi Tatokodina Takindo Kotoso Dada. Power of God. Remember, protect. Let me out. It is a wonders working power. It is a wonders working power. It is a wonders working power. The money chapter. It is a wonders working power. Iwo la wapot, iwo la mantle, iwo. Iko hongo gos. Ikitikondishe ipatula masite ili makasanda kesh iko shihora. Your life will never be the same again. It is not power of man. Divine power of God. Divine power of God. Inimiku tu. Tamakusane. Ibadala la. Hishini makite. Ilikodola masita. Inikoshena mahaida. Inikiputuni basita ba. Divine power of Jesus. Precious Lord. Ike shalaba. Iko poteta masha. Ala nina hasia. Iria dereba. Iko tuli yakasha. Oh my God.
God. Hey! Oh my God. Woo! Hey! Power of Jesus. Hey! Hosanna, la, la, la. Power of God. Spirit of Jesus. Kurobosh. Bayana kesa taban. Power of God. Power of God. Woo! Divine power of Jesus. Holy Ghost. Spirit of Jesus. Touch. Touch from head to toes. It is divine power. Power of Jesus. Touch. Woo! Touch Holy Ghost. Aye. Ikoma kositapa. Atinango sulita titomash. Izum kitipai. Yeah. Yay! Ikoshi. Tikopai. Dasina. Yay! Kush. Ay! Komas. Spirit of Jesus Christ. Touch Holy Spirit. With those strings, do be soft. Strings soft. Kulina hasuna bahidai. This sister, Nkulunkulu, namhlanje, Nkulunkulu. Nkosi phula amajoka namhlanje, use theater lo sisi. Nkulunkulu namhlanje ilanga lakhe le freedom. Hey, Peter simhlupha into simhlupha. Nkosi phaka theater. Moyingcolo yomsebenza strong. Lift up your hands. And uNkulunkulu bafethu, God is able. Ngikhuluma lo sisi soba ngifuna ukuthi ngikhuluma indaba zakhe. uNkulunkulu able ukudila ngisho nane depression. Angikhuluma lo sisi, ngikhuluma ngoNkulunkulu onamandla okudila ne depression. Anqamule uNkulunkulu kwazi unamandla okudilisa akudilise zonke inqaba zezimo khona izinto esikhonza kube khona izimo zize idala ama strongholds uthothi now we are controlled by izinto ehlangamezana nazo but lamandla will leave no stone unturned. She is a wonderful daughter. Father, Father, thank you. Oh Lord God.
Ngicela nimbhukele appointment nomhlobo wami. Nolbi. Ngicela nimbhukele appointment nomhlobo wami. Next week ngifuna ukumbona. Ngishaya ube ngisila inkonzo ngafika. Sombona noma. You are God Almighty. God of no impossibilities. Father, your divine waking power. Ahlale phezu kwakhe njengokulangazelela kwakhe. Ngigqoke lamandla ahambe nawo. And ngiyawazi ukuthi ahamba ngaphambili. Umuntu uthe fika nje sefikile yena. Sefikile wona. Now I pray, Lord. Now, Lord, I pray. I pray, Lord. I pray, Lord God. Pray, Jesus. Jesus loves you so much. Lord God Almighty. Ulahani ikosuna adasala paha. Ule namando. Shinda kadi gold. Silita bahai. Bondo kaba kasi. Kimbo bosi. Let the rivers of life flow. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that have troubled all my life. All my cares and burdens unto all my cares and burdens, all my bathandekayo lesi sikhathi sikaNkulunkulu umoya wamvulekile. I wish I can pray for you all, but I'm not going to do that. Ngithandazela next week. But umoya wamvulekile. Next week ngizoshumayela intshumayelo emfushane, ngizothandazela kakhulu umoya ongcwele. Ngeze sathi kungaba lamandla emphathwa. Khona abantu afanele sibeke izandla phezu kwabo. Inkosi iwa ngoba uNkulunkulu nje yadluliselwa. Into kaThixo. Into ka Yakobi. Mama. Wow. Engijabulile. Let me pray for you. Father God, Heavenly Father, ngibeka isandla sami Nkosi phezu kwesandla zabo. Manje lesi isandla uNkulunkulu wami sami
Nakho phekwe impilo yabo. Sure. Sure. Yo. Khona bazokubamba ngalezi zandla. Nkosi usuyibambile. Khona bazokwenza ngalezi zandla usuyibambile. Khona lezi zandla izosuka iphinde zibathinte. Akubona kathi akusezona ezabo zodwa anymore. Kubakasha. Perform wonders. Do miracles. Do as you want. Use them. Give birth. Kulamba vula uNkulunkulu wami ibeletho sabo kumoya kuba bazizala izinto ofuna ngabe seyiselo. Ukobasha. Bakasha. Kata. Tekesh. Bakak. Riakate. Ba. Yo. Ureo. Kokoko. Shaka. Kokoko. Yo. Ngiyabonga Nkosi. Thank you Lord. Thank you. Ngampela uNkulunkulu. Thank you for this pleasure. Sikadile bathandakayo. Ngicela senze kanje ithando zami. Thank you so very much. Ngicela imkhawulo yemthandazo wande. Phakathi kwakho namandla kaNkulunkulu kunamandla futhi. Manje amandla kaNkulunkulu zafike kuwena fanele akhahlela amandla athile mase afika kuwe. Silama nje noNkulunkulu. Sesila. La amandla kaNkulunkulu ezobonakala in your life. Sila asihlehli siyale phambili. Uzobona amandla kaNkulunkulu. Ngasho kudala ngathi bazalwane uNkulunkulu uzobonakala amandla angazabonakala. Amehlethu azombona uThixo. So thandazwe. Owafuna ulamandla akasho kuba ngomlomo kuphela namthandazo uyakhuluma. Pray. Bafuna. Commit yourself. Thandazo. Amandla atholakala. Ngicela silethele umnikelo lokubonga bathandakayo. Before that, thank you so very much. Siyabonga bathandakayo with your support. Khona abazana babe thatha ama-envelopes. Le envelope tukamfundisi Zondi. Tuzothi beyikhiphe na last week, beyikhipha namhlanje. God bless you babuzonke. uNkulunkulu akubuse. Ngicela silethe nama-envelopes bathandakayo. Lama envelopes sisupporta ngawo le movie. Niyasizakala? Oh amen. Ukhona niyasizakala? God bless you. God bless you. Let us see.
200 rands up. How to? That's the prophecies. God bless you. Minimum of 200 rand up. You may faka 200, faka 20 million. Ubona ngathi awungena live envelope 20 million. God bless you. We support the move of God. We support the move of God. Siyathandaza ukuthi uNkulunkulu asebenze itheni. 2. Good sister. 3. Jesus. Kodwa ngathi ufuna ukubona. Leyo ukuthi ngangitshela. Sifakile sisi. Oh, okay. God bless you so much. Come back, sis. Bless you. Mangala manje manje u3. Ngicela ungabuyisele emuva manje. Awukhona futhi waza waza. Ukude kabi wathi nje. Awu siyabonga God bless you. God bless you. Hamba nokubeka isandla. Uzokwenziwa next week uma seyisebuye envelope. Amen. Otherwise, thank you so very much. But until share uChase izandla enkulu. Siyabonga kakhulu bathandekayo. Ngicela ukuthi sidlulise amazwi okubonga. Niyasizakala kodwa bathandekayo. Niyayikhulekela lezi nkonzo. Ngiqinisile. Siyabonga kakhulu bathandekayo. Thank you so very much. uNkulunkulu aqhubeke nokunibusisa. We are praying for you. Bazalwane, we have already declared ukuthi nje iTheku iTheku silimemezela njengesizinda semvuselelo. uNkulunkulu nje uzokwenza ummangaliso, not because of us. Hayi ngoba khona umpostoli ombuyazi la. There's no giant here. Ngisho ngoba uNkulunkulu ufuna ukubona iTheku kuba ne turnaround eTheku. Abantu bese belahlekelwe ihope ngeTheku bazombona uNkulunkulu. uNkulunkulu uzobe sebenzisa wena, sebenzisa nabanye. Mina ngizokokhela umlilo nje. Nina no light. Nudlulisele nakwabanye. Ningilalele nibathandeka. So isupporteni le move eyeni. Supporteni le move eyeni. Ngeke athi uNkulunkulu asiye kwenye idolobha selishiyela. So sifuna ukuthi nje asifuna ukwenza any move noma thiwa siya extender. Siya extender oba ngesisuke la eThekwini. Mase extender siya kwenye indawo kodwa kube ukuthi hey la saqala sasebenza khona umsebenzi uyabonakala. Because uNkulunkulu usithuma ukuthi silayithe umlilo wemvuselelo. It's great revival time. God want to do turn around. Ufuna ukwenza izinto mightily. So bambani lento bathandekayo. Igijimana niyithandazele lezi zinto esizikhulumelayo. Lezi eyishunyayelwana esizikhulumayo nesinikeza zona nikhulekele uze imanifest. Let us intshela ni real bafuthi ngeke sinishuma izinto ezihlathi. This thing is genuine and real. Ngikhona bazalwane. Yeah, waza umsholozi. So this is what we want to see bathandekayo. uNkulunkulu anisikelele. Thank you so much very much for your support. And thank you so much. Nobona njalo. Thank you so much. Thank you so much for your proposal. Thank you so very much. Praise God. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu bathandekayo. Ngicela siphakamele ngesibukelo sibusiso. Mase siyahamba siye emakhaya. Asibukele isibusiso. Father, thank you so very much. Bless your people. Amandla akho siyawenza ngisho emathanjeni ethu namhlanje. Ya uNkulunkulu. Ya. Siyeza ukuthi khona into ozenzayo nje phakathi kwethu. Continue Lord to do it. Qhubeka ukwenza. Dumo kaJesu lokhu kuphakame njalo. Usithela abantu kuvele wena Nkosi. Ngoba lesi sikhathi singesakho akusona sabantu. uNkulunkulu ophila nongcwele. In Jesus mighty name. Amen. Cela ungixhawulile seduze kwakho ukuthi ngibone inkazimulo kaNkulunkulu. God bless you so much.